Phela nina ningadansa kusekuseni. Ningadansa kusekuseni. Kanti sekusile vele. Ayikho into emnandi njengokwazi ipassword yomkakho. Nomkakho azi ipassword yakho ubuka bese kulokhile lokho. Cela imoto uBN62 YBZN no CN78 DCZN egameni lika Jesu. Hallelujah. Bazalwane awungeke baba. Bazalwane bengisafuna ukuthi sithi ukuthi kancane kwehlisizwe ukuze ngoba kuze esinye isisindo manje. Awu ngake ngasho kubaba kanje ngathi awungeke. Namhlanje angiyazi lento engizoyishaya mangiphuma la. Into engizoyishaya mangiphuma la. Bengisafuna nje bazalwane sithi ukuthi kancane ukuze ngethule ubaba egameni lika Jesu. Bazalwane asithathe ithuba sibonge Dokotela. Asibonge. Wow. Kunezinye izinto bazalwane mazike zenzeka zi-irreversible. What the Lord has done in this place, it is irreversible. And the Lord is about to do something again. Ngicela sime ngezinyawo. Ngikhulume nomunye umpostoli uthi mpostoli isisindo esikuyiposter yakho siyangimangalisa ngoba kuyiwe ephasikeni. Uthi indlela engibona sizokustretcha ngayo kuyibudget, but uthi lento kodwa ezokwenzeka empangeni yinto ezoqala into entsha. Noma ngathi ustretcheke kangakanani kodwa into ezokwenzeka empangeni into engakazibonakali. Uthi ama effects alento ezokwenzeka ngeke niwabone kusaqhubeka inkonzo kodwa watch the space. And bazalwane akukwazi ukuma so much anointing ime phambi kwethu ikhulume uNkulunkulu akhulume bese kungenzeki lutho. I-impact izokwenzeka emakhaya, izokwenzeka emsebenzini, izokwenzeka ezimalini zethu, izokwenzeka emabhizinisini ethu. God is about to do something new. But bazalwane namhlanje ngeke ngasho ukuthi kukhona ubaba wami. Manyoni mvakela uMafuleka isound yakho iyasidansisa sengicishe ngaxabana nobaba. Egameni lika Jesu emnandi. Siyabonga bazalwane le sound esisebenzisayo siqashe lapha ya. Egameni lika Jesu. Ngicela ukuthi nje mfundisi thank you so much. Thank you so much. Your sound is doing justice. Akukho ukubamba le akukho lula ukubamba le hall ngesound. Namhlanje khona ubaba wami bazalwane. Njalo mangiqala unyaka kulemkhuleko noma ngiyivala ngivula futhi ngivale ngokuthi ubaba azokhuluma izwi kule ndawo. Because amanye ama guest esingawabiza phakathi nendawo afika hambe ezwini eselikhulunywe ubaba lesibusiso. Mina bazalwane ngiyakholelwa kuyifatherhood. Ngiyakholelwa futhi kuyifather and son relationship. Futhi ma ubaba wakhe enkosini engubaba kusho ukuthi kuyohlala njalo ekunikeza amakinati ekuhlekisa. Kwesinye isikhathi kufika ikhathi la khona isitha sikushumayeza. Sithi uyabona ke manje hayi akusahambi kahle. Ngoba kulo 15 years esesiuhambile akuhleze kuwugcobo njalo. Sometimes uyathethiswa, sometimes wakhiwa kanzima. But my father has been a father to me.
He has been a father to me. Ngicela samukele bazalwane ubaba, the bishop, the founder of the Life Abundance Bible Church and the Turnaround Season Movement. Ubaba wami uhamba noma namhlanje, masiyabonga kakhulu ukuthi ukhona namhlanje egameni lika Jesu. Ladies and gentlemen, our bishop, Bishop S.P. Zikali, the doctor egameni lika Jesu. Cela shaya izandla kakhulu and welcome ubaba wami. Oh yes, that sound. Thank you. First and foremost, angihloniphe umpostoli Dube kanye nonkosikazi wakhe abathwali balomphongolo. And siyambonga uNkulunkulu ngabo. Kuthi angisho namazwi asho Bishop His Grace umntwana ukuthi anokwenza yona le enesibizelo ukuthi siyenze. Kuthi angigcizelele lokho kufuneka yona. Amen. Enye nenye ayisobuye sibone. Angibingelele kakhulu isibusiso njalo ngonyaka okuba la. Futhi ke siyayibona into uNkulunkulu ayenzayo. Asifuna ukwenza sengazathi asibone into uNkulunkulu ayenzayo. Umntwana omkhulu waseNdlunkulu nabantwana bonke abakhona. Umbishop lona. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngempilo yakho. Sikwazi kudala, asikwazi namhlanje. Sikwazi uNkulunkulu ekusebenzisa. Sikwazi uNkulunkulu enza imihlola ngawe. Siyambonga uNkulunkulu ngempilo yakho nabafundisi bonke abakhona. Ngwane ube isibusiso. Ukhulume ngatshela umpostoli ngihleli lapha ngathi hayi sengiyahamba mina kuphelile. Kanti nombishop uzothi mayisuka afe asho yona leyo nto. Usizwe into efanayo. Umpostoli uyivalile inkonzo. So kusho ukuthi inkonzo evala ivulwa le. So ke siyabonga kakhulu bonke abefundisi. Kumnandi ukunibona. Kumnandi ukunibona nonke izingcebo zikaNkulunkulu, omama, ubaba, abafowethu, odadewethu egameni lika Jesu. Ngicela sivule incwadi kaMatthew 15. Yabona umuntu mayisezokhuluma sekuvele kuqediwe. Uyabona bengifuna ukuhamba hayi ngoba kuchwechwa. Kodwa bengifuna ukuhamba ngoba kuphelile bafowethu. Uverse number 21, from verse number 21. Ngizoshintsha eyodwa kule milingo yasezulwini. Just one thing. Ngoba I found out umpostoli ukuthi kuba khona ukuphikisana kwekhanda nenhliziyo okwenza ukuthi imilingo kaNkulunkulu ingasebenzi kubantu. Izinto eziningi uyabona ngibuke kahle kulo roda ngesikhathi reporter ukuthi uPetru semnyaka abapostoli bathi uyahlanya. Uverse 13. Uverse 13 wakhona bathi uyahlanya. Ngoba manje uyabona bayathandaza but they are praying with the mind. Kanti ayehlele enhlizweni. Umangaliso wenziwa ukuhlangana kwengqondo econvinced nenhliziyo ekholwayo.
uma inhliziyo yakholwa ingqondo yakwamukela awukho umangaliso ongeke uwamukele. Mhlambe let me close ngoba ngiyavala kwangempela. Uverse from verse number 21 ungifundele kakhulu engazathi uyashumayela. Ungifundele uphethe lesizulu. Yes. Thank you. Incwadi kaMateyu chapter 15 sobuku 21 sehle nawe egameni lika Jesu. Yes. uJesu ephuma lapho wemuka waye emaphandleni aseTire naseSidoni. Bheka kwavela emkhawulweni yakhona owesifazane waseKhanani wakhala wathi ngihawukele Nkosi ndodana kaDavide indodakazi yami ikhwelwe kabi yidimoni. Kepha akamphendulanga ngazwi. Base besondela kuye abafundi bakhe bamncenga bathi mmukise ngokuba uyakhala emva kwethu. Kodwa waphendula wathi angithunyelwanga kwabanye kuphela ezimvini ezilahlekileyo zendlu yakwaIsrayeli. Kepha wayeseza wakhuleka kuye wathi Nkosi ngisize. Waphendula wathi akukuhle ukuthatha isinkwa sabantwana usiphose ezinjaneni. Yebo wathi yena wathi yebo Nkosi, kepha nezinjana zidla imvuthuluka ewa etafuleni labaninizo. Khona uJesu waphendula kuye wathi oh mame kukhulu ukukhola kwakho makube kuwe njengokuthanda kwakho. Indodakazi yakhe yasinda kusukela ngaleso sikhathi. Ukukholwa okweqa ama obstacles. La esifunda khona uJesu ufika emaphandleni aseTire naseSidoni. Le kwakuyi region eyayingaphandle kancane kwabantu bakwaJuda. uJesu mefika khona kuseyiyo futhi le ndawo elithi iBhayibheli uJesu akenzanga izimangaliso kwakukule ndawo bese lithi iBhayibheli ngenxa yokuthi babe ngakholwa. So uma ubheka la esifunde khona namhlanje na ngoba sekukhululwa ngemlingo kwakhululwa ngamandla. Yabo le kwazi kwamemezela incekukazi kaNkulunkulu ukuthi ebesikuzele sekwenzekile. And kudingeka that attitude le ebizwa ngokuthi ifaith. Uma uzofunda kahle ifaith uma ufuna ukuyazi itholakala lapha encwadini yamaHebheru chapter number 11 uverse number 1 la khona elithi ukukholwa kukuqiniseka ngezinto ezethenjwayo bese lithi kuyiqiniso lezinto ezingabonwayo. So now akekho eBhayibhelini oke wachaza ifaith njengomlobo wamaHebheru ongaziwa kuze kube manje. Abanye bathi uPetro, abanye bathi uPaul, but khona technologies nezinye izinto ukuthi sengazathi ayishiwo ukuthi yabhalwa ubani ngoba yabhalwa umuntu wesifazane. So niyazi ukuthi amaHebheru analento ukuthi mawumuntu wesifazane ulingana nezinkukhu ehamba eminyango. So ayikho into yakho ezothathwa serious. So kuthiwa ke umlobo wamahubo wamaHebheru sengazathi kwa umuntu wesifazane waseligodla igama lakhe. So now le ncwadi leyana okwenza ukuthi noma engaziwa umbhali wayo kodwa inga ignoreki. Chapter number 11
Uchapter number 11 uma uzombheka kahle uveza ukhuluma ngamaqhawe okholo. Ukholo awubi iqhawe lalo ngoba ulwile. Kodwa uba iqhawe ngoba kuhlangana ingqondo nenhliziyo. Kwavumelana. Okay. In other words, angithi niyazi ukuthi iBhayibheli lithi ku chapter number 12 encwadini yabaseRoma uverse number 1 and 2 lithi ngiyanincenga bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe umnikelo ophilileyo othandekayo othokozisayo kuNkulunkulu bese lithi kube ukukhonza kwenu kokuqonda. Ngamanye amagama kufanele idlule lapha enhlizweni la iqala khona iziyofika engqondweni. Ngama late 70s early 80s sikholwa ukuthi umuntu osebenzisa ingqondo kwakuthiwa akakholwa. Kanti izinto zenzeka uma kufike la khona ingqondo ivumelana nenhliziyo. Kanti iBhayibheli liveza ukuthi bazalwane kule yancwadi amaqhawe okholo. Yini lento yokholo? Ukholo luhlanganisa ubukhona bakhe kanye nesidingo sakho. Ngoba noma engaba khona kodwa uma ingekho indlela yokuhlanganisa ukuhlanganisa amandla akhe kanye nesidingo sakho ubuyele ekhaya unjalo. Ubuyele ekhaya unjalo. Ngiyafuna ukuvala ngifuna ukushumayela namhlanje. But iBhayibheli kule yancwadi abantu abangamaqhawe okholo. Uma uzovela uAbraham wabiza wathi waphuma ezweni lakini. Uphume nasehlotsheni zakho. Ngamanye amagama kuthiwa phuma kulento oyaziyo. Kufanele kushintshe icassette le information endala kugcwala information yalo ohlangana naye manje. Oh Jesus Christ. Kodwa moncwele ngicela ungiphe nje u15 minutes and get out of this. So now Abraham ake sibuke uSara. uSara esemdala kuthiwa nokwabesifazane kwasekufile. But wakhuluma uNkulunkulu wathi ngalesi sikhathi ngonyaka ozayo wahleka lo sisi. Hayi ngihlusisi noma ugogo but wahleka lo gogo. Uhlekiswa yini lo gogo? Yikuthi ingqondo ayikwamukele lokho akuzwayo. Kodwa manje kukhulunywe ngonamandla kungena noma kuvinjiwe. Shadaboko sataba lebradosaya. Now lo mama lo kwacaca ukuthi kufanele akhulelwe noma kungasekho okwabantu abafana naye. But she got pregnant. Now kule ncwadi le khona elinye ivesi which is very very powerful. Uverse number 6. Uverse number 6 uthi ngaphandle kokholwa akwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu. Abesethi ngoba ozayo oza kuye nisekhona onjani bazalwane ozayo kufanele number 1 akholwe ukuthi ukhona futhi hayi nje ukuthi ukhona ungumvusi. He is the rewarder of them that believe. Ngamanye amagama uma kuthiwa there must be a reward. Lele gama is a Greek word elisetshenziswe lapha ureward. Ureward usho ukuthi uthola into obungenayo kodwa uyithola kumuntu onamandla okunikeza yona ngenxa ukurelease some attitude of receiving.
lithi iBhayibheli akakholwa ozayo akenze njani ungezi ngenye indlela ozayo kufanele kube khona into ayireleaseayo but lento yokholo into yenhliziyo. That's why incwadi yabaseRoma chapter number 10 uverse number 9 lithi ngokuba umuntu ngenhliziyo uyakholwa ngomlomo abese yavuma. Kuthiwa ke ingqondo bafowethu, kuthiwa ingqondo ngifuna ukuthandaza njalo. Kuthiwa ingqondo kwesinye isikhathi indlela yokushintsha information yikuthi into oyikholwayo uyikhulume izithatha indawo yalokho bekuhleli engqondweni. Kukhona izinto esikhuliswe ngazo. Khona izinto esikhuliswe ngazo. Sakhuliswa ngomsamo, sakhuliswa ngazo zonke izinto. Information esifike nayo. Kodwa lento le yokukholwa ishintsha information esengqondweni. This is how it happens. Ku chapter number 10 encwadini yabaseRoma uverse number 17 lithi iBhayibheli ukukholwa kuza ngezwi bese lithi ngezwi likabani likaNkulunkulu ngoba ukukholwa kuza nezwi elihlaba inhliziyo kodwa ingqondo iza nezwi olufundiswayo lishintsha information. Mhla information esengqondweni ikholwa ihlangana nobukhona bakhe ayikho into engeke yenzeke. Look at where we read. Lithi iBhayibheli uJesu wafika emaphandleni. Wenza njani uJesu bazalwane? Ngamanye amagama kule ndawo yaseThaya eSidoni uJesu wayesefikile. The first miracle kule ndawo bazalwane kwangeyikho ukuthi yabona kwakuzothetha. First miracle ukufika kwakhe ubukhona bakhe. Ngoba uma esefikile kufanele ingqondo yakho yazi ukuthi ayikho into engeke. The first miracle kuzo zonke indawo la kufike khona uJesu ufike kwashintsha izinto. Uke wafika endodeni esigule for 38 years. Wathi esefikile indoda engakwazi ukusukuma yasukuma. The first miracle bazalwane ukufika kaJesu. Uyabona akazi uSathane ukuthi ulahlekelwe kangakanani ukuthi ukudedelile wenza la kukhona uJesu because ubukhona bakhe buhlafuna noma yini yabantu abafike kuye. The first blessing ubukhona. Ngithi ungahlala endaweni la engekho khona noma ingaba inhle kanjani kodwa maye engekho, because the first blessing ukufika kwakhe. Ncwadini kaMark chapter number 2 kuthiwa wangena uJesu kwezwakala ukuthi usendlini. Uyabona ke abantu abazi ukuthi isibusiso ukufika kaJesu nokuthi kufika amandla anganqoba noma yini basuka bathwala umuntu ogulayo bafika naye bafika kugcwele ingekho indlela yokungena kodwa ingqondo yabo yayazi ukuthi uJesu kuthi ngiyimemezele le ukuthi sengazathi ukhona ngenye indlela namhlanje ebusuku. Inkosi yamakhosi bazalwane ayisihambelanga kodwa iphaka.
bathi noma bengenayo indawo yokungena kodwa bagibelisa izilada babamba umuntu ogulayo banyuke eladeni baphezulu bafika bambeka phezulu kophahla baluqhaqa uphahla babehlisa bamqondisa noJesu ngoba maye khona is the first blessing. Glory to Jesus. Uyabona kodwa Nkosi angisamuzwa ngiyambona onwele zimhlophe ofake ibhande legolide amehlo akhe ufutha umlilo ukhona phakathi kwethu engathi ungamtshela osoduzane kwethu kwakho ukuthi ukhona nyakazisa into yakho ngoba ukhona. The first blessing is his presence. Lo mama ke wayemkhanani. Number 2 engowesifazane. iBhayibheli liveza ukuthi wezwa nje ukuthi uJesu njani. This woman is blessed. Wezwa nje ukuthi uJesu njani ukhona. Lithi iBhayibheli waphuma engamazi uNkulunkulu. Waphuma engakhonza uNkulunkulu. Phela abantu baseKhenani babekhonza oMoloki. oNkulunkulu abakhiwe ngelokhuza ngethusi bashiswe ngomlilo kunikelwe ingane bantu baseKhenani. Kodwa lo mama weza ukuthi uJesu khona wafulathela uMoloki wathi ngizoya kuye emaphandle. Lize lithi iBhayibheli emaphandle waya kuJesu ngoba uzwile. Ekwangazathi abangcwele abayizwa lethu uzwile ukuthi uJesu usemaphandleni angakithi wagijima waya la uJesu ekhona. Lithi iBhayibheli uma efika lo mama lithi iBhayibheli waza kuJesu ekhala wathi indodakazi yami isiyayalela ngesizulu ngesingisi isho ukuthi isiyavalelisa kuleli lamagadahla aba siyavalelisa wathi kodwa ngize kuwe wakhuluma amazwi akhulunywa impumputhi wathi Jesu ndodana kaDavide ngihawukela. Uyabona ke mayisho lawo mazwi mayethi Jesu usho ukuthi msindisi, mayethi ndodana kaDavide usho ukuthi uyinkosi. Kodwa mayethi ngihawukele uthi ngenzele lento engangifanelanga. Angazi noma ukhona nofila kanjalo ukuthi ayingifanele lento kodwa Nkosi I'm coming to you. Size Nkosi, size Nkosi, size Nkosi. But lithi iBhayibheli uJesu wazithulela. Wenza njani uma ufika kuJesu avela ithulele? What do you do? What do you do? Avela thula. Hey ngoba ukathula. Athula umdingo. Athula umdingo. Ake ngikhulume lena Bishop. Uyikhulume ngamandla ukuthi le ndoda yalala ibanjwe abantu abayisabayo. uJesu wathula koze kwaba ilanga lokugcina ayezonqonywa ngalo. Enye izinto engiyithanda ngayo ukuthi akathuli kuze kube phakathi. No, it does not be. Akabe quiet kuze kube phakathi. Wathula uJesu. Wathula. Wathi shut up. Wathula abafana abathathu. Sebekhulumile bathi owethu uNkulunkulu is able. Wathula.
wazi wavela la khona sebephoswa. Kuthi ngithi engazathi indlela asebenza ngayo ukuthula izitha zakho zize zithi samqeda. Engazathi indlela nje asebenza ngayo akavami ukukhuluma eqaleni. Nzonibamba kuphumila nga. But lithi iBhayibheli uJesu wathula. Thula wakhuluma lo mama waseduzane kwakhe uJesu wayithulela. Wasondela wathi Jesu uyindodana kaDavide wena ngihawukele. uJesu wayithulela. Wathula esebona ukuthi umkhanane uyamazi ukuthi ubani. Wathula uJesu. What do you do? Khona enye inceke yake ekhuluma kudala sisakhula. Yathi wenze njani mayithule? Number 1, mayithule, he is very loud. His silence is very loud. Inkinga ikuthi ufocus ekuthuleni kwakhe. Ungazi ukuthi ekuthuleni kwakhe there is something so big. Ongayithola out of it. Number 1, mayithulile usuke ezibamba ukuthi nakho ngizoyidedela le. Mhlamba kabe isikhathi ukuthi ayidedela. Athi ngizoyidedela lento. Ngizoyidedela. Uthule because he's fighting with himself to release or not to release. Ngoba ukurelease okwakhe nokungerelease okwakhe. Wake wangarelease uPaul esebhale ikota eBhayibheli ayithulela. Wathi ngineve enyameni. Vele wadlushata. Uthe la isekhuluma khona waqhamuka no omkhulu. NO Melmoth yakudala. Wavele wathi Musa wami kwanele. Ngoba noma ngathi no okwakhe. Noma ethi yes ngoba ngisiyi umfundisi. Okutshela iqiniso. Mangithi uthi yes njalo. Khona ikhathi la khona vele athi no. I didn't know. Oh God. Kodwa Nkosi yami ungilinge ngalingeka. Angene emva kaBishop. Lingiwe. Ngasase silinge. Engasathi uBishop oqhamuka kude engathi angacikile. Sidle thina abendawo. Wathula uJesu. Quiet. Wathula. Number 2, umethule ubokwazi ukuthi akathuli ngoba engenawo amandla okuperform. Unawo ngisho ethule. Mkholwe ethule. Kholwe ukuthula kwakhe. Futhi mayizokwenza into enkulu uqala athule kakhulu. Kukhona enye into engiqala esontweni ngiyayifundisa le ukubuya kaJesu because kuxakekiwe manje. Xakekiwe. You see, khona ngiqalile ngikhuluma kancane ngiza nayo kancane. Uyazi mayisezokwenza into enkulu. Kuba khona lesa sikhathi. Silence. Mhla ezobhubhisa ngamanzi. Ubuke iminyaka aba silence ngayo before ehlisa imvumo. Ingezwakala ivoice yakhe. Mhla ezoletha uSamuel with the answer. The Bible, his voice was rare. Mayizokwenza into enkulu uvele nje athule.
Uyabona njengoba manje ethule benza yonke imigilingwane le phambi kwethu sithi siyathandaza kube sengazathi we are not getting our way. Yikuthi khona into enkulu ezayo. Khona into enkulu ezayo. Lithi iBhayibheli uJesu wathula. Lo mama wazi ukuthi noma ethule kodwa ianswer ikho wamemeza kakhulu ayethi volume. Jesu! Ndodakazi yami izofa kanjani sengifike kuwe? Izofelane. Ndodakazi yami sengifike kuwe. Lithi iBhayibheli wathula uJesu kwakhuluma abafundi. Bathi Jesu, shut her up. She's a nuisance. Yesicasula. Thulise Jesu. Hey! Lo mama lo kwathi noma becela uJesu ukuthi amthulise angamniki lento ayidingayo. Wamemeza kakhulu kunaqala. That's the attitude engifuna engifisa namhlanje na ukuyitshala ebandle ukuthi ibuye ebandleni kaJesu. Wamemeza kakhulu lo mama. Uma samemeza kakhulu wezwakala uJesu engaphenduli abafundi, engaphenduli lo mama, wezwakala ephendula yena. Wathawu kodwa lento okwenzeka kanjani ukuthi ngithathe isinkwa sabantwana ngisinikeze izinja, ngoba ngiyezwa sengathi ngizomnika indlela eza ngayo ayivumi ukuthi nginqabe. Indlela eza ngayo angikwazi ukuthi no, indlela eza ngayo I cannot ignore her. Indlela eza ngayo awuthinto sethuzane kwakho uthi indlela eza ngayo, indlela eza ngayo, ngoba bezayo fanele bakholwe ukuthi ukhona futhi ungumvuzi wabakholwayo. Abezayo indlela eza ngayo yenza ngizi address, imnike noma ngingamniki. Nazi izinto ezazi ngama obstacles. Number 1, wayengowezizwe. uJesu wayesazo ignite umlilo endlini kaIsrael before uye kwabezizwe. Wayesazo ubasa umlilo endlini kaIsrael. Kodwa moya ingcwele uthi engazathi ngizolayitha nomkhenani manje, ngizolayitha nomuntu orong, lento engathi izogijima kubantu abarong kakhulu kunabantu abaright. Bathi ngasithatha kanjani isinkwa sabantwana? Waye umkhenani. Abantu bezizwe babebizwa ukuthi wayizinja. Abantu bezizwe. But number 2, wayengowesifazane. Umuntu wesifazane bazalwane kwaIsrael even today akaziwa ukuthi uyini. Ngizweni ningabona isibusiso lesebandleni likaJesu ngoba thina sithola ivangeli. Amakhosikazi ethu ayizindlalifa kanye nathi. Akusekho umGreek, akusekho umJuda la evangeli, akusekho isigqila, akusekho. Kodwa Jesu nikhona kodwa. So thina as a church sifundisa ukuthi amadoda waphathe kahle abayeni ba. Sifundiso samakhosikazi. Sifundisa ukuthi amakhosikazi awathobe. Akusiyona degree ephathika. Akusiwona ubukhulu bomholo obuphatha ini ikhaya. Unkosikazi uyakuthoba, indoda iyathanda.
Uma singena lapha esangweni, ngikhumula wonke ama-achievements ngiwabeke phansi. Akhumule wonke ama-achievements awabeke phansi. Kungena indoda nomfazi. Indoda ethandayo, owesifazane othobayo. Uma sesiphuma ekuseni, ngithatha ama-achievements wami, wabeke ekhanda, hambe ngosebenza. Naye athatha ama-achievements wakhe, ahambe ayosebenza. Kodwa masingene khona i-order yakaNkulunkulu. I-order. Uma le order ingabuyiswanga, abazalwane bazodivorce njengezwe. Futhi ngiyeza ukuthi khona abambalwa nje abafike la vele bafuna ukudivorce. Kodwa namhlanje is the day. So qhamula yonke leyo nto leyo. Komuntu ozodivorce la. But let me close like this. Kwakumuntu wesifazane wayengavumelekile ukusondela eduze kaRabbi. Mhlambe okugcina lo wesifazane uma esondela, wasondela ngendlela engesiyo esifundiso esasaziyo kaIsrael. Kwaqhamuka enye into eza ngokukholwa. Akaze kubonakala umuntu eza kanje. But iBhayibheli lithi uJesu wathi mayiqeda ukuthi angikwazi ukuthatha isinkwa sabantwana ngisinikeze izinja. Wayesethu uJesu, "Oh mame, kholo kwakho kukhulu. Ngoba ngithe ngithule wena wajamba ukuthula kwami. Kuthe abafundi betha ngikuxoshe wena wajamba khona lokho. Ngathi ngikuthuka ngithi uyinja wena wavela wathi nezinja sidla imvuthuluka ewa etafuleni lamakhosi aso." Ngamanye amagama ukuright ukuthi wena Jesu umbise ngokuthi ngiyinja ngoba ngiyinja yakho. Ngamanye amagama weqa ukuthukwa. Uma ngiyinja yakho. I feel God in this place. Uma ngiyinja yakho. Noma yini ozoyiphosa, Jesu mina ngizoyeqa ngoba ngibona amandla, ngibona isibusiso sobukhona bakho. Uma ukhona ayikwazi ukufa indodakazi yami. Ayikwazi ukufa indodakazi yami. Angikwazi ukuphelelwa umsebenzi. Ngibuya ubusuku lwesihlanu lonke nomgqibelo ekuseni. Angikwazi ukuyophelelwa umsebenzi. Angikwazi ukudlula ezimweni engidlula kuzo. Ngoba wena ukhona. Ngizwa amandla vele ezulwini. Amandla asenza sikwazi ukweqa onke ama-obstacles, izinto ey'phoswe kithi ngenxa ye-background yethu. Siyayeqa leyo nto ngenxa yokuhluleka okuthile. Siyayeqa naleyo ngenxa yezono esazenzayo. We jump over that. The faith, i-faith yenza ukuthi ungavinjwa lutho. We become unstoppable people. Unstoppable people. Let me touch on this thing. Akhulume ngayo imihlola. Yabona imihlola. Uyabona namhlanje ebusuku igcwele kule. Idinga nje umuntu ozoconnecta right. Connecta right. Kulunge yonke into zakho. Engeke kuchithwe imali kuhlelo lenkonzo. Mhlambe nina nazi ukuthi kuchithwe imali zangempela. Makuhlelwa inkonzo. Kuchithwe imali zangempela. And futhi angisho lento nizwe kabe. No. Because ukulungiselela ubukhona buka Jesu. Bazaza balotsholwa la. Ulungisa ucishe uyiphula amaqhakala. Kuzofika isidakwa nje. Sizokulobola.
Uma kuzofika uJesu yini ekufanele yenziwe lapho? Fanele kunqamuke ikhanda, kunqamuke yonke into. Fika uJesu. And Jesus is in the house. Jesus is in the house. Jesus is in the house. Kufika isikhathi la khona kufanele amagama abantu abuye eceleni. Yabona ngisaba ngisho ukuphathelwa iBhayibheli. Phathelwa iBhayibheli engazathi into engakwazi ukuyiphatha. It's like khona abantu abangagcina sekuphambana ifaith yabo sebekhonza mina. Inceku njengawe. Into esifunayo is the presence of Jesus. The presence of Jesus. Ubukhona bakhe ikubone sibufuna ngoba abanye abancane bangene ku ministry ngoba bekujabulela ukuphathelwa amaBhayibheli. Baphathelwa amanzi. Ayikwasho wakususa ke lokho kusikale akeke azaqede ngakususanga lokho. Uyabona ubuke umpostoli usikale eqoqa imali ubone ukuthi yabo leli verse leli ngabakhiphisa mina abantu. Kanti awazi ukuthi inkonzo leyenza. Uyazi ukuthi indaba ningayikhipha ngemali. Ukuthi sekwafika igebengu ezafika phambi kwalelizwe. Somanya nisaqonda ukuthi ubani oyisigebengu, ubani ophilayo, ubani oyisigebengu, ubani ophilayo. Noma uJesu esekhona ezosiza ukuphila kwakho. Wena usaqalaza ukuthi engathi isigebengu leso, engathi isigebengu. Kanti kufuneka manje uhlobo olufana nalo yamama. Olufana lo oluthi luvinjwa, ama-ashe luvimba bephuma ngaphansi. Oh God. Uyabona bekufanele ngabe uthenga umntwana eshumayela kwabazalwane abadinga imihlola bebambe inyawo zakhe. But because silahlekelwe i-attitude, ingqondo yethu iyahluleka ukwamukela ukukholwa okungene ngesu. Ingakho lithi iBhayibheli liguqula isimo ngokwenziwa ibentsha ingqondo yenu ukuze nikwazi ukuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu okuhle nokuthandekayo nokupheleleyo. Umthandazo uyasebenza. Umthandazo uyasebenza. The other day I was angikhuluma kulo mhlanje kuyo. Mina mfowethu angenwa ushukela omubi ushukela. Haze ngavalelisa kumngane. Vele nabangani bami abahambe phambi kwami bahambe ngawo. Valelisa. Wathi ngobunye ubusuku akuzi ukufa ngene. Ngaphuma ekamereni. Athi ngahlangana nakho e-living room. Athi bangihlangana nakho sengivumile ukuthi ngiyahamba. Athi bangihlangana nakho igama lika Jesu laphuma emlonyeni. Athi Jesus kwashayeka phansi ukufa kwaphuma kwabaleka. Kuze kube namhlanje na I am alive, I am healthy like no business. No sugar. Angithi awulapheki. Futhi angisho ukuthi uyalapheka. Kuthiwa awulapheki. Kodwa akekho oke wafika ebukhoneni bakhe wabuyela nesimo sakhe silokhu sinjalo. Kodwa ngidinga uhlobo lwabantu oluzothi Jesu sengifikile. Nisebukhoneni bakho. Zonke izinto ebezingivimbile ngizeqile sengifike kuwe. Ngeke ngivinjwe uwe. Isandla sakho Nkosi. Mhlawumbe masikhuluma ngalo
ephuma igazi isifo somopho for 12 years. Futhi kule chapter leya uNkulunkulu uyangimangalisa ngoba uphilisa uvusa ingane ena 12 years aphilisa umama omdala ogula 12 years in one chapter. 12 situations were cancelled. But lo ingane encane yahlangana nomuntu oyisikhulu wathi ngiyacela ukuthi uze ekhaya. Yabona ke leyo attitude ayisafuneki manje. Leyo ukuthi uze ekhaya sesikuye usafuna ukungimema ukuthi asihlangane ekhaya. uJesu la ngelanje yini uJesu angaqeda indaba yakho khona lo mama lo lithi iBhayibheli kwase kuphele ngisho imali ngoba mawusenemali uya eMelomed uye garden garden clinic siyambonga uNkulunkulu ngodokotela bakhona odokotela la uye elokhuzeni NPA uye engwelezana siyambonga uNkulunkulu ngodokotela into eyenziwa yilabo bantu into esetshenzwa laba bantu it's too much ngeke uhlale wona laba bantu bagaba benza uhlale wona laba ngeke asenza. But you see bazalwane yena wayengasenawo ngisho ama means okuya anyway. uJesu ukufika kaJesu kwakuyithemba lakhe lokugcina. Into eyenza attitude yakho ingabe ne faith enjengalo mama ikuthi wena usenalo elinye ethemba. Umuntu ongasenalo elinye ethemba akabe savinjwa angazi noma ibandla lisengabuyela nukuleso simo la khona limkhola uJesu limkholo. Uyazi laba abantu abadala babengazi lutho babemkholwa bemkhola uJesu ngalezi ekhathi sasindiswa ngazo. Uyabona kwangena enye indoda ekhaya kuthiwa kunamagundana amakhulu angaziwa amagundana kwakhona amaphela asha ngazathi ashiswe idumo. Ugogo owayephethwe icancer igcwele wayibamba kanjena ayibambe kome because namhlanje ngeke and they can't come to Jesus ngefaith ehlukileyo, ifaith eyeqa ama obstacles. Imangaliso igcwele mhlola igcwelile igcwelile kubize ngani kambe imlingo igcwelile. Uyabona yashumayela ngezo ukuthi imlingo igcwelile ngoba ubengeke akhulume ngomuntu owaphuma amakhandlela nazo zonke izinto kungekho umuntu uNkulunkulu ama-addressa la phakathi kwethu. uNkulunkulu akakhulumela ukudlala but ngenxa ukuthi faith abazothi sengibuka nje sekuphuma ikhandlela kimi liphume neshongololo pho uzozibuyela emuva neshongololo lakho. Uyela emuva neshongololo lakho ngenxa ukuthi wena awumboni uma esefikile futhi awumkholwa ngendlela ofanele umkholwa ngayo. Ingqondo yakhe ibhizi yareason. Yazi ngesikhathi uqoqa umnikelo khona umuntu uNkulunkulu akhulume ngaye ngo-20,000 but akezange akazi ukuthi lo 20,000 buzomkhipha kuyini nani. Uyisize uvela uye kuDudu
Imingedwe engimbiza ngoDube. Ngoba indoda vele uye kuyo uDube wenze njengoba umoya ongcwele eshilo. Alokho ibamba. Phela nini nya? Asimeni ngenya. Asimeni ngenya. Oh. Sengi dinga. If you can close your eyes, you can. Thank you, Jesus. Yabongwane ngizocela ukuthi uzothandaza. Because namhlanje ebusuku somebody must come out. Somebody. Jesu ethi ukholo kwakho kukusindisile wagijima wayekhaya wathi mayifike ekhaya bathi awusesindile undodakazi wathi usindisiwe ngasikhathi sini because wayazi ukuthi la amazwi kaJesu namhlanje anginenkinga ukuthi yini noma ngabe uyishiye ekhaya cela abantu abagijimela kuye namhlanje abathi ngiza kuwe ngqo ngeza kuwe suka la ukhona ugijimuse ngaphambili siyathandaza. Thank you, Jesus. Suka lapha khona ugijimuse phambili sengi idinga moya wami Nkosi, umoya wami Nkosi, ulambe idinga wena, umoya wami Nkosi.
Siyabonga mlilo oqothulayo. Siyabonga uNkulunkulu onesimpendulo sabakholwayo. NabaNkulunkulu wethu onamandla bese kuwe uNkulunkulu wethu ongcwele, uNkulunkulu owenza imilingo, uNkulunkulu owenza imihlolahlola, uNkulunkulu odala ongekho kube khona, uNkulunkulu ovula iminyango. Baba ngiyathandaza egameni likaJesu, uNkulunkulu wethu onamandla bese kuwe akekho oza kuwe ngokukholwa abuyele emuva ejabhisiwe. Bonke besa kuwe besa ngokukholwa. uNkulunkulu wethu onamandla uyahlangabezana nesidingo sabo. Baba wethu ongcwele besamile, uNkulunkulu wethu ophilayo besa kuwe uyasazi. Kasibuliswa Yesu. Cela ningasaphuma abazalwane sithandazeni. Ungahamba ungasithathanga isibusiso egameni likaJesu. Thank you Holy Spirit. Ngiyacela bazalwane ukumemezela imbizo yomthandazo elandelayo. Noba sesibancane kodwa wena ongizwayo uyodlulisela nakwabanye ukuthi mhla ka-3 July once again siyobe sizothandaza kule ndawo. Mhla ka-24 July sizobe sizothandaza once again kule ndawo. Ungalenzi iphutha lokungeza uzohlangana nezimpendulo zakho. Kuthi angimemezele once again ukuthi lokho besikukhulekela sekuphendulekile ngegama likaJesu. Number 2 bazalwane, siyacela ukuthi uma uNkulunkulu ekuthinta usupport lo mbono financially. We need that. Uma nje uNkulunkulu ekuthinta usupport lo mbono financially. Ngiyacela sime ngezinyawo. Apostle ukuthi usekhona sesivala inkonzo is an honor. Siyabonga. Bazalwane nonke nabefundisi bonke abasekhona, uNkulunkulu anibusise. Ngicela ke njengoba simile ngezinyawo, oza nkonzi uzothandaza. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Oza moya sigelela Kosi sigele Oza moya sigele Kosi sigele Oza moya oyitwele Usigelele Baba siyabonga kakhulu uNkulunkulu wethu omuhle. Nasekuseni Baba wethu ongcwele, igama lakho lihle, lilungile, linamandla. Siyabonga Baba ukuthi izwi lakho liyadala ongekho kube khona.
Baba siyabonga ukuthi amehlo ethu abonile kazimulo yakho usho njalo babuJobe ngekhathi ezinjena wathi ngengezwa ngawe athi kodwa manje sengibonile. Siyabonga Baba ukuhlangana nothando olumangalisayo ebusuku. Sikunikeza udumo uNkulunkulu wethu ongcwele. Mehlo ethu awakubonanga ukujena. Sithi bayede uNkulunkulu wethu onamandla wonke ukuthi Baba konke ebesikufuna emphefumulweni wethu sikufumene. Siyabonga Baba ubuyele emakhaya nakho konke okwenhliziyo zethu. Baba wethu bongcwele siyathandaza ebusuku. Baba sesiyahlukana nakule ndawo. Sibonga ukwazi Baba wethu ongcwele ukuthi kwahlukaneni kwethu yilowo nalowo Baba umnikezile esandleni sakhe umangaliso wakhe ngoba sikaze sifike ekhoneni bakho singahlangani nomangaliso wethu. Sithi bayethe kedwala lethu siyabonga kakhulu. Yenze njalo ke wena Nkulunkulu wethu owenza njalo ngey'nsuku zonke. Baba wethu ongcwele abantwana bakho besabuyela emakhaya isibusiso sakho Baba siyoqhubeka phezu kwabo. Isandla sakho singasuki phezu kwethu. Kazimulo yakho ibonakaliswe emgwaqeni yonke endleleni zonke. Siyabonga moyo kaNkulunkulu wethu ophilayo ukuthi sisangene emakhaya. Asikungena sisodwa kodwa sizongena nomangaliso esufumene kule ndawo owahlelela wona ngaphambili ukuba ngalolu suku ngalesi sikhathi siyoba kule ndawo sizohlangana namandla nenkazimulo yakho nodumo lwakho. Sikunikeza udumo lonke nezibongo. Sithi phakama kakhulu uNkulunkulu wethu ongcwele. Inhliziyo yethu yalikholwa izwi lakho linamandla liyaphila liyadala. Sithi bayetheke Baba wethu ongcwele siyakubonga ngakho konke osenzele khona kule ndawo. Ukukuzwa Baba uphulukisa uphilisa wenza konke empilweni zethu. Sithi egameni likaJesu Kristu inkosi yethu ufanele Baba udumo nezibongo kwelihle namandla igama likaKristu Jesu inkosi yethu. We thank you Lord Jesus. Amen.